Asibingelela amaNazaretha amahle lapha emakhaya ngokukhuluma yenkosi ezokwadlamini ozwa ngomakho ngaphansi esikhawini ngaphansi kwethempeli entuthukweni umshumayeli umthetho umkhokheli mamngoni silapha ebuhleni bamaNazaretha njengamanje lapha eduze kwami sinobaba kodwa bazoyithula ukuthi nake umfundisi noma oyini noma oyini yipi role ayidlalayo baba wami sebeyela baba yebo uzobona mshwana siyaphila baba wami baba ngikhuluma naye ngibona egqokile evaseyizwe evatho ezihlukile uyihlobelweni baba wami indima ayidlala la esontweni baba ubaba kuqala nje ubani wakabani kuphi nendawo lo khuluma naye umfana kwangubani kodwa ubizwa ngokuthi umfundisi ungubani le enyakatho enkantolo okusebonjeni yes isigodi inkosi enyakhele yakwaJobe ila ngiqhamuka khona njengoba kwamuphi umuzi kaJobe umuzi engiwakhele ekwenameni kodwa umuzi osewakhiwayo okuyiwona ongiphethe njengamanje kusenkanyezeni la ngasuka khona mfundisi Mbomvu Somahashi besicela umfundisi sifuna njengomfundisi wakuleli sonto iyiphi irole kuleli bandla lamaNazaretha edlalwa umfundisi engayibali ekamvangele engayibali kamshumayeli engayibali kamkhokheli abale nje irole kamfundisi ukuthi umfundisi uShembe wasinikeza wathi naku umsebenzi wethu esiwenzayo njengebandla lakhe umfundisi ngokwami okwazi ngoba ngikhule ngibabona befundisi kuleli bandla kodwa ngokukhula komsebenzi abefundisi baningi kakhulu manje umsebenzi usumkhulu kakhulu ngokwami ukwazi ke umfundisi unjengomhloli ezikoleni isikole siba nothisha abakhulu okuthiwa uprincipal bese kuba nabahloli abahloli ke bahamba izikole behlola ukuthi kungabe lana ezikolweni kwenziwa ngakho yini okufanele kwenziwe kanjalo ke nabefundisi enkonzweni bahamba ngamathempeli akahlali ndawonye umfundisi uyahamba ebuka ukuthi kwenziwa ngakho yini okwala ekhaya ngoba njengoba ake ngiqale ngokuthi nje la kuleli bandla uma ngabe ungena esikhundleni akho class ofaka kuyona ukuthi ufundiswe ukuthi njengoba usukuthi manje uzohamba kanje la kusebenza okukamoya makuthiwe nje usukuthi wocela wena leyo ngilozi leyo obekwe kuyona uma ngabe umshumayeli ucele esisebenzini isisebenzi esumshumayeli ukuthi sikwembathe yonke ke into sukuyenza suke yenziwa yilo mshumayeli hayi wena kukabili ke njengoba wazi semhlabeni izikhundla lezi kukhona abazala beyifumbethe kukhona abayithola ngokuyifisa kuya ngokuthi ke isikhundla okuso wena wasithola kanjani wazalwa naso noma into wawuvele uyifisa kuyingozi ke uma ngabe kuyinto wawuvele uyifisa ngoba ingilozi le okuthiwa umshumayeli ingilozi le okuthiwa umvangeli ingilozi le okuthiwa yumfundisi uma ngabe ungenayo konke okwenzayo kusho ukuthi uzobe wenza into eyisifiso sakho ngiqonda ukuthi ke umsebenzi wabefundisi kwamba ehlola umsebenzi kaShembe ngoba uShembe ngeke ahambe ezihlolela yena kodwa unezisebenzi ezahambe zihlola kulensimu lena okuthiwa ubuNazaretha ake ngime lapho mfundisi siyasizwe kuthiwa umfundisi isandla sokubambelela sikaShembe kusho ukuthini lokho baba wami kusho ukuthi uShembe uma ngabe kukhona into afuna ukuyoyenza uthuma lo mfundisi lo uma kukhona into afuna ukuthi ayikhulume emabandleni angilinganise mhlambe into eyumthetho uthuma lo mfundisi lo ukuthi hamba utshela abantu nanku umthetho
ake ngime lapha angazi noma uyaphenduleka yena umbuzo wakho owubuza ukuthi uma kuthiwa uShembe umfundisi uyisandla sokubambelela sikaShembe. Ngamanye amagama yonke into uShembe kufanele ayiyenzena ngezakhe izandla uthuma lapha efundisi. Ibona abayizandla zikaShembe. Ibona amehlo kaShembe. Ngiyakuthola. Ngiyabonga hawu. Ngiyakuthola siyahambisana baba. Siyahambisana baba. Baba wami njengomfundisi ngibona befundisa isikhathi esiningi umfundisi la egcekeni akahambe nje engalifakile ijazi. Yini kwenziwa yini? Kulokho kuuphawu lokuthi wena awufani nalabantu abala egcekeni. Kufanele la uhamba khona ube isibane ubonakala ukuthi hawo lo muntu uhlobo oluthize. Ngoba uma sizofana ingekho into ezosihlukanisa. Sizoshayisana ngezifuba kanti usushayisana nenkosi la egcekeni. Ngisho inkosi imbala mayihamba la egcekeni. Inkosi yesizwe. Yesizwe. Kufanele uyiboniza lapha na ukuze uyihloniphe uyinike indawo yayo. Ungaze ushayisane nayo ngezifuba ngokungazi kanti inkosi uyithola ususecaleni kuthiwe wena washayisana nenkosi endaweni ethize kanti kwadalwa ukuthi wawungayiboni yayingenalo uphawu olusho ukuthi inkosi le Semahashe awusithuku sithinta laphana umhlangano kaShembe uba mkhulu yanda futhi netechnology yanda sike sibone besifakela amashawa kanti sizwa kuthiwa lapho kugeza khona abafundisi akufanele inhla isuthi or inkosana noma ingane ibone ubuze bukamfundisi. Kuyiqiniso lokho ngale nje kumfundisi uyabona kwasekhaya nje ekhaya nje ukubona ubaba elele nje ngubeni akufanele uyingane. Okay. Angikhulumi ke uyabona umfundisi unjengobaba ke wesonto akufanele ukuthi ubone umzimba wakhe. Okay. Akufanele kusukela ekhaya nje ubaba uma esekamereni ingane akufanele ijwayele kuye ekameleni ubaba esekamereni ngoba uzomthola engabhincile ubuso ubona umzimba wakhe. Angisho ke mayegeza ke khona ubaba wakho okuzalayo akufanele ubone umzimba wakhe. Mfundisi awuthi thinta lapha khona umuntu uzothi umbukeli lapha emakhaya uma ubaba wami noma umfundisi noma umkhulu wami umfundisi ngihlala naye edokodweni njengomuntu omdala kumele ngibe seduzane kumele ngenze njani makuthiwa ngificana naleso simo baba? Khona yikho ngoba ukuhlupheka umuntu kumenza aphule umthetho. Uyabona uma uyingane umuntu ongaze ulale ekameleni lakhe umkhulu wakho hayi ubaba wakho. Cha wobona ngoba uma ngabe ngikaniwe mina senginomakoti ekhaya akangeni endlini la kulala khona la kuhlala khona ubaba ozala mina. Okay. Angatshontsha uma engekho ubaba kodwa uma ephakathi ekameleni ugcina ngokumemnyango. Yeah. Akangeni baba Ay sabathi uyayikholwa kodwa lento engishoyo. Ngiyakuzwa baba. Ngiyakuthola baba ngiyakuthola. Yebo. Ngiyakuthola baba. Ubaba umfundisi lona ungubane lena phansi ezweni lasenyakatho obunjeni ngaphansi komuzi wasenkanyezini. Siyabonga kakhulu umfundisi sasethulele umsebenzi ukuthi umfundisi udlala yiphi role la esontweni. Kwesibambe umvangeli makuthiwa siyenzeka siyamthola. Siyabonga kakhulu. Sinjengamanje sesiphinde saba nenhlahla futhi sathi sahamba lapha egcekeni sase siyithola phambi kamvangeli sesimtholile umfundisi wayesesibekela umthetho ukuthi umfundisi uhamba agcinephi njengoba sinababa umvangeli. Baba wami ngizokuthola ekhaya ubaba umvangeli kunjalo baba? Baba kunjalo impela. Ubaba umvangeli wakuphi nendawo esikhuluma naye ubani wakabani nendawo baba? Baba umvangeli umthethwa Konyane inkosi. Ngokudabuka ithempeli elikhulu ithempeli zayo. Ngokuhamba ke wakha ngesembazwane ngaphansi kwethempeli elikhulu esibonisweni. Esibhekane nalo njengamanje sisenkanyezini. Aw. Umuzini omkhulu nje umfundisi kade eshilo. Okay. Umvangeli umthethwa
bese akamthethwa wayeseyofudukela ke ngokwandisa izindlu kamkhulu wakhe noma zikababa wakhe wafudukela ngapha ezweni lasembazwana. Baba Mvangeli, besicela baba ngolwazi onalo, indima edlalwa umvangeli la ekhaya iyiphi oyaziyo baba? Kakhulukazi nje indima yethu thina abavangeli, uma umfundisi kunento afuna ukuyethula emabandleni, uthinta thina kuqala njengabavangeli ukuthi aningiqoqeleni abashumayeli ethempelini libone ukuthi kuphi la besebehlangane khona ezothula inkulumo ephuma kubaba nezinto ezisho baba sizithe isandla thina sabefundisi. Ayikho into eyenzekalayo umvangeli angamtshelanga umfundisi, nomvangeli akenze lutho angareportile kumfundisi. Kanjalo uma kunecala noma kunenkulumo awumani uyise kumfundisi, uyayihlola wena mvangeli ukuthi ifanele le nkulumo nje iye kumfundisi, ngoba umfundisi uyisandla sikababa. Uma uletha uvucu kumfundisi ufana nomuntu ongahlelekile, thatha ukuxabana kwabantu uzokuthi ungakulungisile nabashumayeli. Kusuke mina ngiyohlangana nenhlalisuthi sengiphumile emthethweni. Baba Mvangeli, sike sibone makuthiwa kuyahlanganiswa emathempelini bese ngibona kugijima abavangeli, iyona indima futhi enidlalayo futhi le Kakhulukazi baba nje ubukhuluma yona ndima esidlalayo. Umuntu oselimele ethempelini, intombazana ayihlanganiswa umfundisi, ihlanganiswa umvangeli. Umfundisi indima mayihlanganisa uyidlala lapha nethempelini, mayihlanganisa eparadise. Paradise kuphela uthunywa baba. Uma ethe ubaba kunentombazana ofuna iyohlanganiswa ethempelini sekuphuthuma, ubaba uthumela umfundisi aye kulelo thempela ayokwenza umsebenzi wakhe, awuthuma umfundisi wakhe. Siphinde futhi baba Mvangeli, makuthiwa umhlangano, ngicinga njalo indima kaMvangeli njalo makuthiwa umhlangano sike sibone sokutatazela nazi nenkomo zomhlangano kanjalo akuwona umsebenzi kaMvangeli lo, mhlawumbe umsebenzi kamshumayeli noma kamkhokheli noma kamfundisi. Uthini lapho baba wami ngokwazi kwabo? Ikakhulukazi lowo msebenzi usuke uthinta abashumayeli okuyibona abaphatha iminikelo eqondene nenkomo, bese bethula kumvangeli, umvangeli ahambe sekumfundisi, umfundisi siyohambe sakubaba siyothi inkosi yamakhosi kunakho umcimbi kanje makunezinto ezenzekalayo. Kusho ukuthi ngeni ngomshumayeli izingeni ngomvangeli zingena ngomfundisi. Nakho inkonyana yenkosi ngozothinta uthi makuthinta umnikelo oqondana lapha nakubashumayeli, kusho ukuthi thina sigqoke uSpiderman nangithi siyandiza amajazi ethu angithi thina sigqoke uSpiderman abavangeli asondelane asithinta iminikelo thina. Ayikho inkulumo enhlalisuthi eza kumvangeli. Inkulumo yonke iya kumshumayeli. Umshumayeli uma ibona ukuthi yamxa ucela omunye uza kwabo umshumayeli, uma isibaxakele yila sebeza bobabili ke sebeza kumvangeli. Baba wami Umvangeli ke bese dikadika ihlolo ukuthi ibhobo kwekuphi itinyeka kuphi. Uma emehlula nomvangeli isiya kumfundisi sihamba nama minute ukuthi iqale la yeza la yazofika la ukuze umfundisi akwazi ukuthola, ngoba unelungelo lokuskipha isinqumo. Uma lowo ongamukeli isinqumo esho umfundisi suke sesibuka ukuthi lo muntu semphikisile ubaba wamphikisa ka7. baba wami siyabonga kakhulu inkonyana yenkosi. Baba siyabonga kakhulu. Dingiswayo siyabonga kakhulu baba Mvangeli lona njengamanje sisazoke sethu kuwela kwesiye ngaphezulu laseSwatini sibone ukuthi la kumshumayeli uSwazini siyamthola yini, ngoba uShembe ukhona yonke indawo, uhambela yonke indawo. Lapha sinomshumayeli uDlamini. Baba sibingelele baba wami. Sibingelele makhongo sivusele phinze futhi nakumaNazaretha onke la khona emhlabeni wonke nakubo bonke babukeli lababukela ke emakhaya. Mayisa sivusele usho ukuthi uyabingelela umhlaba wonke amaNazaretha wonkana mayithi uyavusela okuncane mawukhona ngekubambile ngizokutolika mangibona ngingakusho nami ngiyoba ngisayele njalo kodwa sokubamba ngendlela soba sesathi uqonda ukuthini. Baba sizokuthiwa umshumayeli baba wami. Cha liqinisa ngingumshumayeli kodwa ke ngiyacabanga ukuthi iSiswati nesiZulu asitolikwa nje info lesobala nje le straightforward nembala. Baba Nkosi yami lapha naSwazini baba njengomshumayeli umsebenzi kamshumayeli eSwatini
imuphi umsebenzi kamshumayeli eSwazini noma nje kwesinje umhlaba wonke kodwa ke ngikhulume ngevela kini la kaNgwane imuphi umsebenzi kamshumayeli baba Into lemnanzi ngelibandla leManazaretha alikhethi ukuthi ukuphi nenzawo. Umsebenzi wemshumayeli nje lokhu ngumsebenzi wemshumayeli ePhleni kaNongoma eJozi kuphi kungumsebenzi wemshumayeli naseSwatini nje into yalapha eNazaretha yonke iyafanana ngetabelo tayo noma nawumshumayeli nje wenda bushumayeli obufana kwenemshumayeli loseJozi nemshumayeli loseThekwini nemshumayeli lokuphi kanjalo nebavangeli nebafundisi ngalokufanayo kodwa ke mina njengami nje umsebenzi wami lomkhulu njengemshumayeli nabo bonke bashumayeli kubuka umsebenzi wasethempelini kubukana nelibandla lapho sisuke sithunywe khona inkosi yeManazaretha ukuthi siluse umsebenzi wayo kubuka libandla ke ulibuka ngetindlela letinyenti ngokuqala nje ukuthi njalo nabafika sabathene bamthola umshumayeli nangabantu abangekho akuhlele ukuthi inkonzo itawuqhubeka kanjani ngibani otawushaya insimbi ngibani otawendani nakuphunywa phinze futhi bese babuka ke phinze futhi ke netinsizi tabo nabe khona imithwalo labayiphethe letinhlopheko tasemakhaya labafise kuyibika kushembe beta kumshumayeli batoyibika leyo mithwalo leyo naleto tinsizi tabo phinze futhi ke babuke ke nenfutfuko ke yelithempeli babuke futhi nenhlala kahle yalo lithempeli lelo lasuke aligadzile umshumayeli agcotshelwe lona cishe nje umsebenzi webushumayeli ngulobo emakhaya sekukodwa ke ukuthi nasesiphambi kwenkosi ke lapho sisalela khona live lenkosi ukuthi isithuma miphi imsebenzi njengoba nje ePhleni yasithuma ukuthi asigadze umuti asende njalo asethe sitonikelisa ngoba kunikelisa vele inkosi yakuniketa abashumayeli cishe umsebenzi womshumayeli nje uyakhanya usebaleni ngoba noma ngibani lofikako ethempelini ufika athola umshumayeli ngabe kuthi umvangeli ufika athola umshumayeli kuthi umfundisi ufika athola umshumayeli nalohluphekile nakafika phinze futhi ufika athola umshumayeli ethempelini ngamanye amazwi umshumayeli inkosi yethempeli noma inkulumo isho njalo noma ngilesaba lelo gama lelo nje kodwa nje inkulumo isho njalo ngoba malume ngoba masisho njalo malume ngoba ngisho ngafika umfundisi malume ngeke azangene yokukhipha ilata noma engafika umfakele angena likhipha ilata okusho ukuthi inkosi yethempeli umshumayeli yona umsebenzi nje womshumayeli uqaqile lethempeli nje libukene nemshumayeli nako konke lokufiqwa ethempelini umuntu oqala lokufanele noma bekunenkinga yipi ke leseyentekile lesiza lo thempeli umuntu oqala ufuna aphendule ngako ngumshumayeli ngoba futhi umshumayeli makuthiwa kufika uJehova ethempelini oligadileyo wemukelwa umfundisi ethi sememukelela umfundisi esengenile ushembe wahlala kuzo zonke idinga akayidingayo usefuna umshumayeli kunjalo nje kunjalo sengumshumayeli kutafuna ehlenyuka ke abuka ke wonke umsebenzi ukuthi ume kahle yini ahlanganise nalakuhlanganisako kubavangeli kubafundisi njalo senguye losajika ke manje bese soba umfana wenkosi eManazaretha lothunywa ngala nangala lo ehlenyuka ke ngoba phela ngeke kugijime bobabe nemajazi kodwa thina kuyasifanela lo ukuthi vele kube ngithi lesehla senyuka vele sibafana bayo inkosi kusho ukuthi ngamanye amazwi mawuthi mshumayeli ubaba ethumenina uyawacelela nabanye ozakweni enigcotshwe nabo abangaphiwanga isibusiso seyimonto ukuthi uJehova akabaphi umshumayeli imonto ukuze mayethi ushembe ngifuna ukuthi umshumayeli engalokho ethi nake inhlayiso sasihlanganeni sishaya umnikelo umshumayeli beshona khona kuleyo ndawo nembala makhonga bashumayeli bayakudzinga kakhulu ukuthi babe nalo linyawo lokusheshe basukume kuyo yonke imisebenzi yenkosi ngetulu ukuthi kunemsebenzi yenkosi ephuma ePhleni nemsebenzi nje elibandla liyadzinga libandla ukuthi libambelele kumshumayeli lathi ukuthi alifaka umshumayeli khwale litakuthola lisito lolisheshako ngabe sekuvela imikhuhlane ngabe kudzingeka inkonzo lapha nalapha ngoba lethi into egcina tingendeke umshumayeli nakanceke kakhulu ebandleni mhlomba noma ke atawu thina kadzinga ukuthi ngawuyaphuthuma lapha useta ucela abantu balonemoto
lo mnye kuthi ngamqashe kanti netimali mhlambe kude ngoba phela kude lo nika umshumayeli imali umshumayeli naye uyahlanganisa nje nabo bonke njengabo bonke abantu ukuthi naye agcina akhona kufika la afuna khona so ke nase nangabantu awunceka kakhulu ebandleni kugcina nelibandla lisinzeka vele siyacela kakhulu enkosini yamaNazaretha ukuthi nayo ikhipha tibusiso tayo ibakhumbule abashumayeli bathi bakhona nje ukuthi batimele bathi tfole indoda ekuhamba bakhona nokuthi babe lisito futhi nasemabandleni laba wabukile emathempelini lapho balose khona umsebenzi wasezulwini.